Ake sithathe lithuba bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu okuba khona ebusuku bazalwane egameni kaJesu. Haleluya. Asikuthathi kancane bazalwane ukuzoshumayela phakathi kwenu. Haleluya. Asishumayele because siyawazi amavesi, but sishumayela ngenxa yomusa nathi esanzelwa yona. Haleluya. Kunevesi ke nceko engijwayele ukundlula kulo efuna siqinise ngalo abangcwele. Haleluya. Ngoba siphile esikhathini esinzima engathi kukhona abantu mambuya angathi bake badibana noJesu ubuso nobuso. Haleluya. One mistake nje yenze umuntu bamthatha bamfaka emgodini. Haleluya. So ke iBhayibheli ke lingithathe linginise ku-Old Testament elithi iBhayibheli ngelilanga kwake kwashiswa umuzi kaDavide, palace kaDavide, iZiklag. And uDavide engekho esempini. Haleluya. Uma ebuya uDavide ubona umzi wakhe wonke ushunqa intuthu. Kuthunjwe namakhosikazi kwathunjwa nabantwana. Manje ke amasotsha ahamba noDavide athi Davide asiyohlasela. Ngeke bakwenze kanje bashiye beshunqisa umuzi wakho. Lithi iBhayibheli uDavide wayobuza kuqala. Haleluya. Wabuza enkosini ukuthi inkosi ngenze njani ngoba uDavide kwakuyindoda yempi. Haleluya. But lithi iBhayibheli uma esebuya endaweni yokubuza. Haleluya. Wathola iconfirmation ukuthi hamba Davide, you shall recover all. And uthi hamba uzobafica. Lithi iBhayibheli bagibela ngamahashi babalandela kanti endleleni lamasotsha abebeshisa umuzi kaDavide wabakhona elinye isotsha ebebehamba nalo seliphelelwe ngamandla balishiya endleleni bahamba. Kanti uma befika oDavide bayamthola le ndoda athi amasotsha kaDavide akabulawe yiyo lo oshisile. Uthi uDavide no, aningambulali, mnikezela ukudla nimnikeza amanzi besathola amandla. Sinenkinga yebandla namhlanje, sibathola abantu belimele sifinde sibalimaza. Kodwa uthi uDavide ningamenzi lutho, mnikezeni ukudla nimnikeza amandla, thola amandla. Lithi iBhayibheli sedlile sephuzile wathola amandla. Wasuyababuza wathi bangakuphi ngoba laba sibashayayo ibona abaphethe imfihlo yethu, ibona abaphethe ukulimala kwethu. Lese sithi take it or leave it. Kanti bagijima nemfihlo yethu. Kukhona la singeke sifike khona ngalamavesi angeke ni take it or leave it. Jesus had a compassion. Lithi iBhayibheli wabuza wathi bangakuphi, wathi nje maningathi nje nithi ninavigate nizobathola endaweni ethizeni. Kodwa ukube bambulala. Wenceku senkosi asingababulali, asibayise phambi kwenkosi bephila. Kukhona abantu thina bazana sibizelwe to preach a good news. Haleluya. Ngithi mina nceke uma angithi ngiphinde ngibe ngisomabhizinisi, ngithi mina usomabhizinisi ngengiye e-restaurant yohlangana nje nosisi. Ngizoshunyanga umfundisi oneqiniso nosisi okubhizinisi. Sizohlala sibukane. Ngelo ngibheke phansi. Sikhuluma ibhizinisi ngibheke phansi. Ngimbuka uma ungena wena obona umpostoli ehlezi nosisi omuhle, ungabaleki woza kimi. Ngoba le fake le niphilayo nina. Umuntu akazashayiswa imoto nje. Mina ngithola zami ingane zami elokishini zihambe zehla ngivele ngithi pip
ngivele ngidlule ngihamba. And kusasa ngibuza ukuthi ubani lo? Kanti akasanamazali nabanye, akasana cousin lokho mbubuza ubani lo? Themba into oyishumayezayo. I don't waste time mina ngikhuluma ngama false doctrine nama true doctrine. Ngikhuluma ngedoctrine eyodwa. Alo ngibuza ukuthi namhlanje ngizofundisa ngaba prophet bamanga. Next week series ngaba prophet beqiniso. No, you confusing the church. Once you teach the right prophet, bazokwazi ke laba ba wrong. Ngoba uzogcina usicontradictor. Hallelujah. Nisa right kodwa. Hallelujah. Ngathi angisho menzona nase nibheka phansi nje. Anekujoyeni lokho. Hallelujah. Namhlanje ke bazalwane sesihambe ekseni. Hallelujah. Ngifuna nje sihambe sisiphethe nje into engathi imnandi nyana nje bazalwane. Hallelujah. Ushumela kahle umbuyazi bazalwane. Siyayibonga inkosi waphinde washumela kahle mama. Bengiqala ukubona ukuthi nawe uyashumela kanti. Ngabe kwazi nje unamahloni kodwa ngisembonga uJesu. Hallelujah. Ngishilwa ngathi ngawugubha umgodi wena. Ngiphinde ngikubize esontweni. Hallelujah. Manje ke bazalwane kuloku ekseni sesihamba, I want to speak about Midnight Worship Express. Hallelujah. Ukhona into ethintwe uMageba bazalwane. Ethi praise is all about sacrifice. Hallelujah. Ibandla namhlanje lifuna ukuza kuNkulunkulu nje lingephathanga lutho. And expecting ukuthi uNkulunkulu avele. Nangezwe bazalwane. Okay. Asifundeni bazalwane egameni kaJesu ngavele bese bethi manifike ekseni nithi umpostoli umuntu wasidla isikhathi ngoba nami isithole sesihambile. Act chapter 17 bazalwane. Act chapter 17 verse number 25 bazalwane. Sifunde amavesi ambalwa bese siphinde siya ku Act chapter 12 bazalwane, sibambe nje intonyana ezincane bazalwane bese sihamba uthi kosodizi kwakho Midnight Worship Express. Hallelujah. Ngiyabuka bazalwane ukuthi la namhlanje sikuzama praise. Hallelujah. Ngoba kunama praise awu7 kune tahila kube neshabak bazalwane leyada. Hallelujah. La uthola khona sometimes ukuba isimanga baza sesifikile entweni ngoba ke ngisho ukuthi uNkulunkulu akanandaba nale verse engizolishumayela. Animenzi lutho uNkulunkulu. I discovered when I read the scripture ukuthi masifunda lama verse nje sifundela thina nje. Kuthi awunalo kwazi washumela isiGreek neseHebrew. uNkulunkulu akanandaba nalento le. uNkulunkulu unendaba nendumiso. Hayi verse. iBhayibheli ulenzele thina kodwa indumiso uyenzele yena. Thina sithatha amavesi umuntu angalali kuthiwa ngiyoshumayela azalanda amabhayibheli amakhulu isiGreek neseHebrew nesiLatin athi nje ngifuna ukubagcwalisela. uNkulunkulu akagcwaliswela uNkulunkulu bese siyafika thina sithi uthi wombi thwala nami bese iyehla imvula. Ibandla namhlanje alishoti ngamavesi lesishota ngendumiso. Hallelujah. Jesu uzwa ukuthi ushoda ngendumiso wena. Funda ke mfundi wethu chapter 25 verse number 25. Verse 25. Yes. Futhi akakhonzwa ngezandla zabantu. Now neverse. Act chapter 16 verse 25. Mase akakhonzwa ngabantu mina ngisazi ke Nkosi ngizawuthini la kuba nginasambulo. Verse 25. Verse 25. Yes. Kepha phakathi kobusuku Around midnight, oPaula noSila Paul and Silas were praying. bamdumile Around midnight. Around Jesus. midnight. Paul and Silas
were praying and singing hymn to God. Oh, hallelujah. Funda ke. Kepha phakathi kobusuku uPaul noSila bekhuleka Yes. bamdumisa uNkulunkulu ngamahubo. Yes. Iziboshwa zabezwa. The other prisoners were listening. Oh, hallelujah. What angithi umudumisa uNkulunkulu kukhona abantu another side abezwayo. Kukhona izinto Eastern Cape ezibamba impilo yakho kodwa when you give God the praise siyezwa. uPaul no Silas bebekwenyisela and other prisoners bekwenyisela. iBhayibheli lithi around midnight Paul and Silas were praying. Baboshiwe kubi kufanele bafe. Lithi iBhayibheli phakathi nobusuku bathandaza, baqale bathandaza, babone ngathi umthandazo uthatha kancane. iBhayibheli lithi engathi bachange the system, bathi engathi uNkulunkulu akaphenduli uma sithandaza. Let's change the system. Lithi iBhayibheli baqala badumisa. Lithi uma bedumisa wanyakaza usimakade ezulwini ngoba ngalesikhathi bethandaza uNkulunkulu bekethule, kodwa ngalesikhathi bedumisa wathi uNkulunkulu senifike la funa khona. The problem yebandla akusithi asibandayo. Isithoyaza abafundisi banamhla bayabanda nje, izinto ayisenzeki. Let me tell you ukuthi sesifise nanama worshipers angisho nini kodwa ngisho nini. Ngeke uNkulunkulu ehle bazalwane sike singene ne worship nje ubona ukuthi worship ayisho lutho ngoThixo le. Ake nishinthe lama worship noma ngasinyakazisa kangana as long engasho lutho ngoThixo wayekeni noma ngaba mnandi kanjani awayi kusimakade. Uyabona nje sizobanyathe lamati ithini lento kusimakade ithini. ubona abelungu amasonto abelungu ikhehla ulalela iworship yakhona. Umlungu akasho ukuthi akana verse kodwa ngenxa yeworship yakhona ithi you are holy, holy you are holy. Batshela yena thina sibhizi thina sibhizi thina. There's nothing wrong. God, you are God from the beginning until the end. See, Moshe's card. That's why we are wasting time. Lethatshela isikhathi engaki hour lonke. Uyabona nje ufuna singene kwenye system la sihlabela khona only 3 songs iyehle imvula. Ngoba ayahliswa lamaculo wenu lawa esingawazi. Thina ke sikhule sicula icilo uthi icilo nje uthi buya mntwana buya ubuyele ekhaya. Kungakashungela lutho intobazane vele iphambi sesandla bayasiphakamisa yini manje. Ngeke siyaqweqwa abazalwane kuze kube buhlungu amajaqamba. And we are expecting ukuthi uNkulunkulu ehle. Thina silesi zukulwane nje esingazi ngoThixo. They change the system. The Church of Jesus Christ need to change the system. And hallelujah. The Bible, Paul and Silas were praying, but tandaz, what to go to but no, Paul, let's change. Let's tell him who he is, how wonderful he is.
asingabheki lesi situation lesikuyo kodwa sitshele yena sithi umukhulu tonight accent bazalwane, we need to change the atmosphere. Hallelujah. Engathi bayahla kunzima bathandaza uNkulunkulu wathula. Engathi ngiyamuzwa uPaul ethi umukhulu ngisho beboshiwe kodwa uthi umukhulu uNkulunkulu athi ke namhlanje seke badumisa mina ke manje lithi besahlabelela kwezwakala ekuzamazama ngoba uNkulunkulu akahliswa ivesi kodwa uhliswa indumiso. Uzoyiletha nini wena indumiso ngoba esontweni lakini ufika vele sekushuya imemezelo. Usazo let me ukutshela wena usazohlala ungasebenzi wena usazoboleka ama-weave wena until uze understand lo nkulunkulu omkhonzayo. Uyabona nje brother usazowashintsha lamabhantshi amancane. Size sithi nkosi mzalwane ithi uyazi sikuphele lokuthi awusathintwa ukuthi wena makufanele uzodumisa uNkulunkulu ufika usalibelwe yinkobe. Ngalesikhathi izinto ziyabheda kini akekho noyedwa one-degree nawe ngoba uyapatanisa nje lapha eTVET College kuyabheda nje nawe uyabona ngoba awukwazi ukudumisa uNkulunkulu. Kanti uma seseke safika kuye siyakhohlwa ukuthi sivelaphi. Uma sawufika lithi iBhayibheli ngelilanga uDavide wayefuna ukubulawa uSawuli wagijima wayendaweni la edumisa khona uNkulunkulu wangawuvala umnyango wathatha ihabhu lakhe wahlabelela. Lithi iBhayibheli imcibisholo yeza kodwa indumiso eyeya kuNkulunkulu yaphula imcibisholo. Yabazalwane sikhoza uNkulunkulu odinga indumiso. Uma sihlangene namhlanje sithi is a night of worship, akekho ufuna phumela engazange angene ku-atmosphere yasezulwini. Hallelujah. Wena bozela ikwekwe nje ufuna sishaya ikwekwe nje kodwa impilo yakho ayiyi ndawo. Lokho sothi uyazi nje sengathi sengina-35 senze njani thina u-35 wakho? Yazi nje sengina-35 uyazi angakaboni lutho ufuna ukubonela ubani? Uyazi impela nje Simphiwe nithule nje sesiyaguga ufuna bathini? Ufuna bathini? Let me tell you, wena usuthandazile wathandazela umshado kushada laba babi kunawe. Wena uyawadweba amashiya uzame ukukhuphula kancane uzama ukwenza amajubujubu ukuthi akwenzeki lutho ngoba into lekha kuyo indumiso. Sunandaya so isikhathi iBhayibheli around midnight kunobusuku okufanele ushiye yonke into. Babuthusi lapha abangicela ukuthi ngikhonze khona ngeke ngidumise ishunqa intuthu ngilivale iBhayibheli bese ngithi bazalwane sesiqedile ibandla lishaya izandla sithatha bese siyaphuma. Akekho ukuthi Nkosi yami ivesi ngoba liya understand ukuthi ngale kavesi kukhona usimakade. Wena ncaku ngiyayithanda nje lento ukuthi nje abakutsheli mina ngiyayithanda lento oyenzayo eseketheni lakho uqhubeke futhi uyenze udumise nje kakhulu ekhulume bonke abakhulumayo bathi akashumayela udumise nje kakhulu
laba abanamavesi bazoba nabantu abawu2. Umuntu bahlala ukuhlabelela nje kuphela nje akushunya yena. Wena obuyashumela bangakho abantu nabo. Kanti ngubani wathi amavesi yona letha abantu kuba indumiso. Hallelujah. Around midnight. Hallelujah. Around midnight we're praying. Babona ngathi umthandazo basebenzele. But let's tune in. Lethi iBhayibheli bahlala baqala badumisa. Ngoba indumiso iyamlanda uNkulunkulu. Hallelujah. Yakela wena ukufika late esontweni, yakela. Angithi izinto zakubhedela. Yakela. Wena ufuna ukudunyiselwa ubani wena? Awalele akuthi kufana nabantu kuthiwa unama intercession. Uyazi nje abazali banamhlanje angazi nivelaphi vele. Bacaba mawubiza ku-intercession bacaba ukuthi intercession yabantu angathi la ekhanda. Ayikho right. Babuza ukuthi awuzi nga intercession. Hayi ngeke. Hayi mina ngeke. Yini? Enama system kulamabandla ethu kufanele siwalungise. Uhlatshelwa kanjani nje iworshipper elifika late? Hayi imbazalwane noma ngabe unevoice enhle ngeke ulunge la kimi. Ukhamba ngenxa ukuthi sesikade wena nevoice edamanisha. Ngizobazalwane. Lo muntu uyazi ushaya ngephimbo lakhe akaphili ubungcwele ngoba bada nginisho. Haphina ubungcwele uyazenzela nje kodwa hey uma yahlabelela mzalwane. Asimkhuzi nokumkhuza. Meke yafika late esontweni uvela aqonde straight. Pulpit. Lezi ke lapho omzala bavela bamnikeza imic. Ngoba isizukulwane esingamazi uNkulunkulu. Esingamsabi. Lethi ke iBhayibheli ke ngasikhathi bethandaza. Bathuleka nje. Kodwa ngasikhathi bedumisa. Lethi iBhayibheli iziboshwa zabezwa. Bedumisa iziboshwa. Ngalesikhathi beshaya ilimi bathi zundaya rekaba iziboshwa zayilalela. Kodwa ngesikhathi benikeza uNkulunkulu udumo iBhayibheli lithi iziboshwa zabezwa. Ngizothi namhlanje uma sinikeza uNkulunkulu udumo kukhona abantu abazokuzwa. Hallelujah. Bazalwane, ngiyayazi indumiso inamandla kangakanani. Few years back nganginemvuselelo bambuya ngipake ke imoto yami la ngaphandle around 4. Sengiyasaba nje bokusho ukuthi ngangipaka iMercedes kodwa sengiyasho. Bengafuni ukusho kodwa sekwenzekile ukuthi ngisho. Ngayipaka ngangena endlini. Ngabeke ifoni yami ngabeka ne-laptop yami. Ngeke ngihlale ngasho ukuthi ngaqamela esofeni. Ngawuvula wathi bheka phezulu ngo4 ntambama. Nginemvuselelo ungena ngo6. Ngilinde izingane zami ukuthi zifika around that 4. Wanokha ngathole ngezwe inokha encane ithi ngacabanga ukuthi izingane zakamakhelwane. Ngavele ngayivulela. Angena amadoda awu5 ephethe ibhanga. Angiphusha angilalisa phansi. Angikhipha iring angikhuthuza enza yonke into athatha yonke into. Mthandazo wami uwodwa. Othi Nkosi ungafuni. Bazalwane, uNkulunkulu uyakwazi umthandazo. Uma sithandaza uNkulunkulu akehli emthandazweni uthumela ingilosi. Sizofunda lento. Nenifunda iBhayibheli ubofunda la ukuthandazwa khona uNkulunkulu akaveli uthumela ingilosi.
awala iBhayibheli lithi uPeter eboshiwe ezobulawa sesiyathandaza ezobulawa lithi iBhayibheli ibandla inembazalwane lamthandazela njengoba ningasithandazeli nisibhala kuma Facebook nje ngika rebuke omunye usisi ngesikhathi urebuke mangithanda lo sisi uzothi kimi yazi mfundisi into uyazi ubani uyangishela sengiyabuza ukuthi uyaqala nokushelwa wena uthi ngithi mina laba abanye uyabaveza indaba ku Facebook njengoba usuveza lona nje uthi awubheke nje ingceke uzashe ngoba maningasithandi niyasiveza manisithanda niyasifihla sengishilo nina demon elibi nina ngisengishilo futhi angireverse mani bathanda ochisa i-conversation iphelela ku-inbox kodwa uma kuqhamuka lo brother ongasebenzi uyam-expose ongekho enyongweni yakho kodwa lo senyongweni yakho lokumotha nje udamani uya kuma-inbox nje uyosmile amtshela ngathi uyazi sisi ngaba kuhle uma bonke laba bakushelayo uyabaveza baveze bonke sibone ukuthi impela wena uyakholwa wena awufuni lutho thina sihamba ngemoto awusivezi lokuyanambitha laba hamba ngenyawo angeke ngizongenza nje umuntu onebhantshi elilodwa kodwa kuyayiwe ezulwini lethi iBhayibheli uPeter eboshiwe lathandaza ibandla lethi iBhayibheli uNkulunkulu wathumela ingilosi awaleluya uDaniel lithi iBhayibheli wathandaza for 21 days wangenzeka lutho lethi uNkulunkulu wathumela ingilosi awaleluya iBhayibheli lithi kugene ku-Exodus uIsrayeli wake wakhala kanti uvela usensimini wadamane edumisa lithi kwazwakala uNkulunkulu wathi Moses sengehlile ngoba uNkulunkulu endumisweni uyazehlela kodwa emthandazweni uyathumela angiphindi uNkulunkulu uyazingenela uma indumiso yehla a-intervene sesithandaza lithi iBhayibheli ngifundele uJoshaphat Chronicles chapter 20 verse number 22 as I'm closing hallelujah ukuthi ibandla namhlanje fanele livuke nje manje kahle kade befuna kuze kusekuseni siphamisa izandla zethu sithi umukhulu singashi izinto eziningi kodwa sisho lokhu nje abangaboni babone abangahambi bahambe ababanjwe izinto namhlanje bazalwane ngizosho nje njalo nje phela sebashumeli labantu mina ngiletha nje iDZ ukuthi kwasho kukhona izinto ezizokwenzeka this morning hallelujah bonke abamamukelayo wabapha amandla hallelujah kunezinto ongene la oyifuna zisendo zilokhwe uworship zilokhwe upraise funda ke girl isithandaza sizofunda izichronicles zesibili isahluko ngesika 20 yes verse 22 yes lapho sebeqala ukuhalalisa nokudumisa yes uJehova wabeka abaqamekeli babantwana bakwaAmoni yeah nabakwaMowabi nabaseseyiri
Yes. ababefikele uJuda banqotshwa. Kukhona phethe ngathi ilanguage ngathi iyezwakala. Verse number 22. At the very moment they began to sing and give praise, the Lord caused the armies of Ammon and Moab and Mount Seir to start fighting among themselves. This morning, the Lord will cause your enemy to fight among themselves. Asimene ngenyawo. Bible lithi Jehoshaphat indoda kaNkulunkulu uzwa umbiko as I'm closing. Bashumele bafowethu. Uzwa imessage kuthiwa sibona impi iyahlasela. Kunempi ehlaselayo in your life. As I'm speaking right now. Kunempi ehlaselayo. Lethi uma izwa ezothiwa kunempi ehlaselayo. Umbiko uthi abasibodwa kuza nabakaMoab sebabize nabanye. Lithi iBhayibheli uJehoshaphat wangayo kuyokulwa kodwa wayobuza uSimakade ukuthi Nkosi ngenze njani. Uthi uNkulunkulu ke impi kakusiye yenu kodwa kungeyakhe. Bese athi take your position in worship. Take your position in worship. Take your position in worship. Bese athi I will fight your battle. I'm prophesying tonight. This morning the Lord will fight your battle. We won't sing many songs, but we'll sing only 3 songs. And we open our heart. Hallelujah. Lithi ke iBhayibheli uma sebenze njalo usethi uNkulunkulu Jehoshaphat batshele badumise. Batshele badumise. Akathi uNkulunkulu batshele balwe. Uthi kodwa batshele badumise. Lithi ke iBhayibheli baqala badumisa. Lithi ke iBhayibheli yena uSimakade wase wenza ama-Ammon nama-Moab na-Mount Seir ukuthi ninake njengamanje I'm causing a war amongst you. Nina benithi nizohlasela uJuda kodwa ke manje sengifuna nihlaselane nodwa. Namhlanje kuseni siya declare your enemy will fight among themselves. Zonke izinto ezibambe ukuhamba kwakho spiritual namhlanje kuseni asihlaselane zodwa. Sesiyathandaza. Engathi ke ngiyabona ngesikhathi bethu uthi uNkulunkulu ningayeki ukudumisa until baze baphele. Ayeke indumiso bazalwane until baze baphele. Lithi iBhayibheli ke bahlabelela. Ngasikhathi bedumisa uNkulunkulu ngapha omzala balwabodwa. Kodwa kanjani we don't know. Engathi ngingasho namhlanje ukuthi noma ngabe isitha noma ngabe thuwa ukuphi la izinto zingahambi khona, but this morning the Lord will fix whatever engahambi kahle in your life. We can't bazalwane sing this is a night of worship but singamboni uNkulunkulu. Fanele ke siyeke ke lento leyo ukuthi sihlangane kanti uNkulunkulu ngeke enze lutho. Kunezimo namhlanje babuthuza uNkulunkulu kufanele kayishintshe nekwesami isimo uNkulunkulu asishintshe. And uma kuzohlaselwa the wall of Jericho, lithi iBhayibheli was strong walls, very solid. But uSimakade ufuna ukungena ngaphakathi akungeneki. Uthi ke uSimakade Joshua mabangalwi. Asingalwi bazalwane. Now it's time to give God the praise. It's time to worship. Nalabo bengayifuni worship athi mina ngiza sekushunyayelwa. Uyasala wena.
sometimes ukubone ekuseni uNkulunkulu umoya ingcwele avuke akunikeze indumiso kodwa lokhu uyiziba. Kanti kunezinto uNkulunkulu afuna ukuyiqeda. Ngoba le worship ayinandaba nokuthi wena uyibhimbi noma kodwa uma uNkulunkulu uyayibeka kuwe ubuhlabelele nje into engekho. Kodwa kuye kuba nento enzakalayo. Nangizwa bazalwane sesiyathandaza uthi ke uNkulunkulu Joshua ngiyazi kunamasotsha kunabantu abalwayo kodwa ngicela ungithathele the worshipers bahambe bambe laba baphethe ikhali mabahambe emuva ngoba le akusasiyo yeyikhali kodwa yendumiso. Isituation yakho ayidingi ikhali but idinga indumiso. Hallelujah. Sisko ngaphinda usondele. Mina sidumise nje bazalwane. Rika bashande. Sunando shantala bayendele bebesaya. Mina bazalwane angifuni lokho kuthiwa mambuye hayi yazi uNkulunkulu woqhiliza mina ngiyifuni lento le. Where is our God kanti? Lokho sihlabelile ichorus esingalazi. Mina I am uqhiliza of this generation. Lento uqhiliza bebeyenza as long as I'm serving the very same God. Yenzeka. Awalufika izinto azenzekile kodwa la siyenzeka. Hallelujah. And we declare and we speak a word. Hallelujah. Ayikho my brother ayikhuluma ngomlomo wami yangenzeka. Ngoba nenza ibawu nothixo ukuthi Nkosi ungangikhulumisi into. Abanye bakangibuza ukuthi awukanti apostle usuya prophet yini? Kanti prophecy yobani ngoba prophet yini? Hallelujah. Mina uNkulunkulu ukangilungisise nje uprophetic angilungisise nje. Ngilungisa and ngilungisa accurate. Hayi into yokufanda fanda nje ukuthi ngibona ngathi kumnyama. Ngathi kured. Makumnyama ngiyakutshela nje ukuthi kumnyama la. Sesiyathandaza. Ikhabasha ntala bayende. Ngiyafuna bazalwane sidumise uNkulunkulu sesihamba. We open our heart. Open our heart. Kunezinto uNkulunkulu afuna kazenze this morning. Asikwazi bazalwane awubale nje from 8 sila. Phinde sibuyele futhi izinto zakho zingakalungi. Ngeke phinde siphinde sibuye babunzama uma singabuyele emuva uNkulunkulu engazange enze lutho. Ngamanye amazwi bekuyi-society nje le. Bagulayo fanele bephile. Abangabalethi funa babelethe. Izinto zabantu ezavaleka funeka yivuleke. Izinto zikamoya ezatshotshwa ngamadimoni. Kubi bazalwane, but we need to praise him. Asitumise nje bazalwane uNkulunkulu. Thina sonke kungaphumi umuntu. Sesiyahamba futhi sesiyolala. Ayike nothi ujaga nje uyolala, ujaga nje inhlupheko zakho. Namhlanje the Lord Jesus is here. Ngiyamuzwa nje ukhona. Hallelujah. Malithi iBhayibheli wenza okungekho kube khona. Likamaya. Zona. Kababashanta labayende lesaya. Ila babasi amande. Oria labashanta labayende. Oria lababasi amande. Zona no shanta labayende lesaya. Ila basaya. Stop this and say to him we worship. Ulama shande besaya. Zona ulaya.